Emhlabeni ke nje mina iqiniso ngiyolumela njengoba linjalo. Ngiyolumela limnandi, ngiyolumela libhlungu. Ngiyolumela abangithandayo beli understand. Ngiyolumela noma bengala understand as long as kodwa imali izoba ukuphila. Iqiniso lelo. Kulomhlaba esiphila kuona abantu babhekene nama challenges ahlukahlukene. Most yama challenges obhekene nawo hayi ngoba usuku umuntu engahlakaniphile. Khona abantu abahlakaniphe ukubhubha kodwa nje bese beyabhekana nama challenges. Kusuke sekutheni mawubhekana nama challenges. Kuyenzeka ukuthi ubhekane nama challenges ngoba kuamaphutha akho. Kodwa futhi kuyenzeka ngoba ubhekane nama challenges ngoba kuumuntu oseduze kwakho omthembayo, ochallengekayo nawe bese uyagaxela ngoba vele lo muntu lo uyamthemba. Angikwenzela isibonelo nje. Kuyenzeka emsebenzini ubhekane nama challenges ngoba wena ovele wathuka umsebenzi noma washaya umsebenzi, into leyo about wena. Kuyenzeka futhi uyithole ukuma challenges ngoba ubuwazi wena ukuthi ibudget yakho ayikuvumeli ukuthi ube nemoto. Kodwa umuntu othandana naye noma abangani bakho ozona nabo bakunika ingcindezi ngoba uyaqualify bathi ithenga imoto. Nakuba ubona ukuthi wena ngeke uzukwazi uku-afford. Sewugaxele manje ufuna ukhokhela imoto, ukhokhele ezinye izinto, akusakhokheki usugaxele. Bese kuzothi lokhu koku-attackeka ngokwa spiritual. Most of the time wonke vele umuntu ophilayo bafethu umuntu ophilayo nje une positive side of yena, une negative side of yena. Into edaliweke leyo, no one can ever challenge leyo nto. Ma umuntu nje azi ukuthi kukhona okuhle ngawe futhi kukhona la okubi ngawe, la i-weak point yakho ilele ngakhona, la untekente ngakhona. That is the fact of life. Umuntu ke oseduze kwakho, let's say mhlambe umuntu othandana naye, we understand kakhulu i-weak point yakho. Umuntu othandana naye, umuntu ohlangene naye ngokothando, we understand kakhulu. Ingakho empilweni bengabushayeka isuke sometimes ikhona ingxabano onayo nomuntu othandana naye, ngoba uyayi-understand i-weak point nedalwa zakhe futhi ziyayi-understand. Noma edecide ukuthakatha umuntu obuthandana naye naxabana, uyazi ukuthi uzoshayeka kuphi la untekenteke ngakhona. Umuntu nomuntu kukhona lapho entekenteke ngakhona. It's a fact of life. Noma ungafunda ube uprofessor, noma ungafunda baba ube itheology, noma ungafunda ube yona wonke into, noma ungaba upresident, kukhona lapho uzoba wiki ngakhona. President Ramaphosa naye unayo i-weak point yakhe. President Zuma naye unayo i-weak point yakhe. President Malema eqembini lakhe unayo i-weak point yakhe. President Hlabisa unayo i-weak point yakhe. President Gaten Mackenzie lapha ya unayo. President DA, President bawonke amaphathi unayo i-weak point yakhe. Impilo sibuye size kubantu bakamoya. Abafundisi banayo weak point yabo. Bafundisi khona abafundisi abama scammers, khona abafundisi abama opportunist, khona abafundisi ngempela abagcotshiwe honest, abazi ukuthi basebenzela uNkulunkulu kanti bamisleadwa abantu ababagcobile. Khona abafundisi nje abanama branch abafika umuntu abamba inkonzo kunikelwe ayithatha imali ayonikeza ayekonikeza umholi wakho ngaphezulu kwakhe imali isize kuyena ayidlulise. Ugcotshiwe, wafundiswa ukuthi imali ayihlali kuwena. Even ngisho ejele
ejele ungayejele mawuthanda ejele ufica kunesebenzi uyabona bengabe nibuye enkantolo noma niye enkantolo la kuwo la wona khona isebenzi lapho zikusebenza uye zikusebenza zikusebenza sewubuya yabona zikusebenza sewubuya zikusebenza ngiyakutshela ziyazi ukuthi bengabuye enkantolo garanti uzobabona abantu bakini mawusubuya ikhona into abakunikeze yona lento abakunikeze yona kumele uphathelwe bazokuphathela and bese beyithathile wena bekuphathela uma sebeyithathile bekuphathela ngeke bayisebenzise bazoyithatha bayoyinikeza amagunya kwisele amagunya azoyiphatha leyonto amagunya azoyisebenzisa laba izisebenzi zikhona ke nakhona izisebenzi ziyikelemu efike zithathe kumele ziyiphathe emagunya zivele ziyisebenzise noma ziyisebenze maziyisebenza asayisi iphelele ila kuqhama khona isijumbaneke ibisijapha ngani ukuthi hayi lento ayilethile ibingasaphelele noma konke isebenzile bangayiletha ila kuqhama khona isijumbanake ngaphakathi lapha ya kwibhilidi ngikutshela ngeivri ngegebengu hayi ngegebengu kuphela abafundi bengabe nje kulomfundisi wakho wakugcoba kufuna bengabe uyombheka khona ufuna kuyiphathe lokuthi wena ebandleni uthathani kubantu iza kuyena not even abafundisi amakhosi awuyi kobona inkosi ungaphethe lutho angiphathi induna bengabe ziyenkosini iphutha induna mayizoya enkosini induna ingayiphathelele ukuthi inkosi ngoba induna kunezinto ezithathile kubantu mhlambe bekade bebekana noma kade mhlambe kunento ezenziwayo induna maye enkosini ingabana iphatha u100 awuye enkosini ungaphethe lutho izwa ngami awuyenzi leyo mistake yabo so nadana ke kamoya ngikamoya la ngikhona kunabafundisi bafethu abashayeleliwe nje ngevangeli bashayeleliwe bafunda incwadi base beyashayelelwa beshayelelwa abangaphezulu kwabo mhlambe bashayela ababishop noma abangaphezulu wena oshayeleliwe leyo ntshayelelo yakho mfowethu abantu abayigqobhozile nabayisayinile abaphelele akube intshayelelo yangaphakathi esontweni lakho musu kuyiletha la ku social media ngoba ku social media sikhona thina sikhona and njengoba umfundisi loyo asigqobhozanga lo ntshayelelo abashayele ngayo siyazi ukuthi somehow somewhere khona la bekumislead khona musa ke wena ukuza social media mawusugcika izinkolo zabanye abantu ngoba nalabo abanye abantu bashayelelwe ngoline wabo nangomqondo wabo abanye bashayelelwe ogobela njengoba umfundisi nje awuyazi intshayelelo yakagobela khona izinyanga namathwasa abashayelelo ogobela awuyi understand musu kuyigceka ke lolu hambo la gobela ngoba ulu understand nawe gobela musu kuyigceka le ntshayelelo yangapha ngoba uyi understand umuntu ongayibhalansisa lento yimi why mina ingoba ngiyi understand intshayelelo yangapha enkolweni nasekusindisweni ukuthi hambi izigciniphi bengase kube nebhadi kube nebhadi nje kuqhamuka umuntu ongathi uyangichallenge ngensindiso it's either umuntu ozongichallenge athi ngirong mangifavor uJesu yabo mina uJesu ngiyamfavor mina uJesu nginezathu zokumfavor mawungangichallenge wena ngoba ulwa noJesu masuchallenge mina ngizokunyisa nawe futhi owazi ukuthi uJesu uyam-own uJesu uzwa wena uJesu wazi wena engase ungichallenge ngoJesu ngingakunyisa ngingakuvezela ukuthi awum-own awusoze futhi wam-owna ngakuvezela lento but intshayelelo lezi engeke vele siqhamuke on public sithi hayi wena nje kufuna sibayeke abantu bagijime ngokwelevel yabo yokucabanga bese beyaphela bese beyenza ngaphakathi emasontweni bayenze ngaphakathi egodlweni nibheda kuphi nibheda amaselisi la social media nizozenza ubaqwe iqaqi lasemsika nisuke senidakwa ke lapho ngoba manje sizoyibuka thina lamasimbo kwakhulumayo sobabuka la lamasimbo kwakhulumayo sometimes sisake simbuka uthini kasimbuka emhlabeni
akekho umuntu omsulwa 100% ophilile wabamphefumulo uhlangene nenyama. Once wafika emhlabeni nje waba nemhlabeni awusekho umsulwa. Uwodwa umhlaba esiphila kuwona umhlaba ongekho msulwa. Umuntu beke wafika lemhlabeni akasekho umsulwa. Akekho umuntu ongaphila lemhlabeni mase kuthiwa umsulwa 100%. Ayikho leyonto kulomhlaba. Lo mhlaba ukwazi ukushaya umaskito uthi uyancinza ubulali. Njengoba usubali umaskito, you are a murderer. Ngoba umaskito nawo une reason yokuphila. Lemhlabeni ukwazi ukuphatha umuntu kabi uphula umoya womuntu. Once umuntu wakhwibuka umoya ngenxa yakho, let's say umfundisi osindisiwe ogeqa amagula bese uyakhuluma la, uthi mawukhuluma la bese beyadinwa abantu abangasindisiwe, awusekho umsulwa, sewuphula inhliziyo zabantu. Kanti inhliziyo zabantu akufanele zikhathazeke. That is why even uJesu Kristu bezemhlabeni uyayigada le inhliziyo zabantu ukuthi zingaphulwa yini, bese yathayima athi angizile ukuzophazamisa amasiko enu nenqubo yenu, kodwa njengoba sengikhona kuJesu ngizogcwalisela phezulu lokho eniyiko. Ubalekela uJesu lapho, ubalekela ungaphuli inhliziyo zabantu ngenhloso. Manje khona izinja evule iqhamukela zikwenze wena okholelwa isintu kube ngathi awufubheda kanje, wena okholelwa bakini kube ngathi awufubheda kanje, ziyadakwa fusek zinja lezo ziyadakwa. And khona into kumele abantu bayazi emhlabeni, zu-two umphelandaba u-two emhlabeni, uyathanda noma uthandi, u-two umphelandaba. Umphelandaba isezulwini bese kuba isemathuneni. Two umphelandaba, two. Akekho umuntu ofuna nethuna lakubo. Ithuna lakini awufuni nalo, angiphathe likama wakho, angiphathe likababa wakho, awufuni nethuna lakini, angiphathe lengane yakho, awuyifuni into ezokuthathwa ngasethuneni lengane yakho, ngoba lela thuna liyigugu, liyindlu yalo mphefumulo. Muphi wona lo sudlulile emhlabeni? Luyindlu, ngoba inyama iyafa kodwa umphefumulo awufi. Njengoba lo mphefumulo usethuneni uhleli, ethu ithuna singalibiza njengendawo yomphefumulo la ulinde khona ini ukuthi wena ophilayo umphefumulo ohlangene nenyama udirector kanjani. Umphefumulo obasethuneni ulinda wena omphefumulo uhlangene nenyama ukuthi udirect kahle kahle lapha ethuneni, ngoba umthetho yila kulindwa khona kuselindweni, kuselindweni. That is why ngisho ngithi bafethu angazi abantu singabafundisa sigcine phi, but into engayifuni mina ilabantu abazezobaqwe abazenza bafundisa ngathi bona basindiswe kakhulu futhi sekubadaba abazifokhola. Ingakho nje even nchimali ababinayo imali, ingakho bexabana even nabafazi, ingakho bexabana nomndeni. Once kwakhona abantu mfethu abaphuka inhliziyo ngenxa yakho, awusekho umsulwa lapho, asekho umsulwa. Iyabona njengoba ngithi ithuna kusolindweni, ingakho noma uyajele, it's either uyafika ejele noma uyaphuma uye court. Kunendawo engakhulunywa ngayo ebizwa ukuthi ise boxing. Mawubizwa kuthiwa kusasa uye enkantolo, awukhishwa kwisene, nisukele eboxini seniya reception, noma nifika futhi nifike leboxini kusasa ningena kumasesi. Ibhokisi kusolindweni ukuthi from the box uya kuyiphi section, from the box uya kuyiphi section. Cala mina ukungipaka. So angifuni mina umuntu ke ngibabona abanye beqhamuka la sebezenza izinto engazuthi zikholwa kakhulu, umuntu avele afune ukuzogxeka isintu. Isintu asisigxeki, awukwazi ukusigxeka futhi sek. Umehluko isintu siyasilungisa, ngoba yikho into engenazi izigebengu zakhona. Even eminyangeni kunezigebengu zakhona ezinembobo ekhaleni. Even kubafundisi kunezigebengu zakhona ezinembobo ekhaleni, eshumayeza izikhali, zizikhali ezinembobo ekhaleni.
Uma sezifuna imali yakho ayinqeni ukuthi ithi nangu uNkulunkulu ekhuluma la manje ngiyamuzwa uNkulunkulu. uNkulunkulu njengamanje caba uphambi kwenu lo muntu athi njengamanje uNkulunkulu nange khuluma la. Uthi uNkulunkulu njengamanje khiphani imali nilithi la umnikelo. Banikele abantu. Aphinde athi nangu uNkulunkulu uthi khona yedwa onemali kodwa uyangabaza ngayo ngoba ucabanga school fees. Letha leyo mali uthi uNkulunkulu uzoyenza iplan ye school fees. Khona ungafuni ukunikela ngoba uthi uzogibela ngayo. Uthi uNkulunkulu letha leyo mali uzoyenza iplan emateksini yokugibela. Uyakudakela lo mfundisi. Uyakudakela. Empilweni you plan your life. You plan your future. You plan your life, you plan your future. That is the thing. So, bafowethu, uma singawakhuluma amaqiniso, ubani ozowakhuluma kulelizwe nje? Sesihlale phansi sabuka ukuthi lemhlabeni liyabhubha. Abantu bagcina beconfuseka. Abantu bagcina emqondweni wabo kunokuthi awe, emhlabeni mina ngisho noma ngingangafunda kodwa khona iplan ezoba khona yemali esheshayo futhi ayikho leyo nto. Ayikho imali esheshayo. We ngizothwala mina bengathwala angive ngizoba rishi ayisengamane ngithwale sengihlupheke enough. Once ekhanda lakho kwangena igama ethi ufuna ukuthwala sekuyibhadi lokuqala ukugcina ngoba umuntu ozoya kuyena uthi uyothwala uzothi yes uzokuthwalisa bese kufuna imali engaka. Le mali engaka azoyifuna 200,000 awuboni ngani wena mawusile ukuthi kushotha ayikho into yokuthwala ngoba u200,000 ufuna wena. Ekuthiwa ikhonto yokuthwala ngabe u200,000 uthathe esigodlweni bese lethi imphefumulo phela imali ngaba akayifuni. Leyo nto isho ukuthini? Ayikho into yokuthwala yena usebenza wena ke uzothwala ikhanda uthi hayi mina ngizoba nenyuka ngithwala. Ayikho. Igebengu kuphela ezikhona emhlabeni. Igebengu eziphazamisa into yesintu. Igebengu eziphazamisa into yokholo. Akuzigebengu kubafundisi kuyanyiwa. Akuzigebengu kubaprofeti kuyanyiwa. Akuzigebengu kuyanyiwa. Abantu njengamanje bagaxela abantu njengamanje. Abantu bagaxela abantu futhi imbobo yokuphuma isekho. Ngoba uthi uphuma ngapha ensindisweni ubalekela ngapha eminyangeni kuthi hayi lungisa izinto zakho ngesintu uwele phezulu esigebengu uthi ubaleke eminyangeni izinto zesintu asingisebenzele mina kungcono ngivele ngisindiswe uthi uyosindiswa uwele esigebengwini ngapha. Liyabhubha. Kunezingqinamba ngithi mina njengamanje kunabantu ekufuna ungalwi nabo. Awukwazi ukulwa negama elithi Jesu. Awukwazi izwa ngami. Awukwazi futhi ukulwa negama elithi dlozi. Abakithi isintu sethu awukwazi ukulwa. Enze njani? Mawukholelwa igama elithi Jesu, hamba uyokholelwa kulona lapha esontweni lakho na private. Don't attack anyone. Mawukholelwa idlozi, hamba yakhona. Mina ngikholelwa uNkulunkulu. Laba bedlozi abashonayo abazali bethu baya uNkulunkulu. That is why ngikholwa uNkulunkulu. uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu. uShembe indodana kaNkulunkulu. Orahanyana namasonto amadodana, omasanga amadodana. Angikwazi ukukriticize kodwa mase khona indodana nabalandeli bayo ababhedayo, we can come forward and put everything in order. Mina ingakho ngithi mina uma silawula lento mase ngithe ngiyilawula edameni ngilawula ngezinga eliphezulu. Angiphathi makuthiwa siyahlangana. Ngiyacela namanje mfowethu lapho ukhona mawunomakhanda oil makuthiwa siyahlangana ngicela udele yonke into kusuke kubaluleke kakhulu. And angazi ukubaluleka komuntu onomakhanda masihlangana yaba ngokomthetho sihlangana ka4 onyakeni. Kodwa ungenani zama noma ikabili. At least ngiyakwazi ukuthi okunye kube kumina, kube ingqinamba yami
ukuthi why lingazange ngiyakwazi ukuyilungisa ngenza umhlatshelo ngiyilungise into nento mayenzekile ilungiswa ngumhlatshelo ingakho ivela uJesu uMkristu bangidida abantu abakholwayo bengayiunderstand into yokuhlaba nedlozi neyayo because uJesu Kristu wayengayiqedi insebenzo yakhe engaliphatha igama lemvana engayenzanga imvana uma sekukhona imvana wayesuke sezoqeda lapho kuba njalo vele mawulawula emhlabeni because ulawula imimoya eyahluka hlukene and ikhonto efuna bayazi abantu abasindisiwe uJesu akazelanga abantu abangcono no uJesu uzele labantu laba ekuthiwa bekho right ukuze bafundiswe bese beyafunda ngombuso wezulu ayabangcono uma uzazi ukuthi ungcono uJesus Christ is not for you ngokunjalo futhi baba idlozi lakho usekhaya ungaba nemali bena yonke into likubhekile siyabonga kodwa longenalutho animlahlile into emshaya longenalutho sometimes akabambisani nezingane zakwabo eziphumelele ngiyakuthayimisa mfethu uma usekhaya mawube nenhlanhla waba nomuntu wakini ophumelele musuku umthuka uthi uthwele ngiyacela ongenani rub your shoulder zezincelebane yakhe leli dlozi elimenza abe nemali ngiyakutshela lizokwenza nawe mfethu thembeka kulo kuzosetshenziswa lo ukuthi akukhuphule wena angakuse esikoleni lona angakuse esikoleni zaphesheya ungafunda online angakhokha ama school fees rub your shoulder with successful people even in business mawufuna empilweni kuba umuntu ungabagxeka abantu abaphumelele babuze hlala nabo idla nabo babuze ukuthi niphumelele kanjani rub your shoulder with manje mistake eyenziwa umuntu ongenalutho uvela afuna ukulwa nalomuntu ophumelela vela mthuke lo ophumelele bese vele vala umpompi mhlawumbe unenhlanhla unomfweni oyimeya kodwa cabanga unenhlanhla angakunika umqondo ngeke akunikeze izimali zakamasipala but angakunika umqondo akuxuphase koza kwabo uyimeya leThekwini aqhumane nemeya aqhumane nemeya yale eSouth Coast akuhluphase ukuthi hayi khona umfowethu wena msizi nawe letho wakho ngalapho nami ngizomsiza kodwa ngoba uyisilima senja uyayithuka lemeya yakini uthi thwele ngani uthi thwebula inhlanhla rub your shoulder mhlawumbe uno MEC mfowethu mhlawumbe uno director rub your shoulder with particular individual yena uzoconnecta with abantu bakhe with isecre yabantu bakhe bese uyaphumelela kodwa mawulwa naye uzokuvala futhi kwisecre uzothi uyafika le emkhambathini uthi mina hayi mina bafethu ngibona ke mina nje ngumfowabo wemeya ewusibanibani bavele bayifonela ithi meya we bafowethu ngicela ungangeni angifuni ukungena indaba zabantu basekhaya ngicela ungangeni hlobo ngoba yazi ukuthi nilwa nayo kanti mama ukuthi mfowethu niyayihlonipha niyayisupporta niza yonke into uma ukuthi khona into ayizamayo izohambisa ucingo before kuye wena lapho izwa ngami King Papa izwa ngami kunabantu abahlupheka by mistake kunabantu abalwa nabantu engafanele balwe nabo ulwa kanjani nomuntu okumele akuphakamise ngoba njengoba ekwazi ukuphakama shuthi unamandla nomuntu kumele aphakamise wena nani madoda emakhaya mawube nenhlanhla wanonkosikazi onemali muhloniphe unkosikazi wakho muhloniphe uma ngabe unemali uma ngabe kwazi ukuvuka ekseni aclean akolophe bonga ngoba unemali yokwazi ukuqasha umuntu ozofika korobhe uma ngabe unkosikazi wakhe ekuwashela uyindoda uhola ngaphansi kwakhe ekurespecta ethi baby respecta yonke bambisanani bonke idlozi lakho ndoda ukuthi liqhumanisene unkosikazi ocapable empilweni ngiyongibonga lethi mina ngenhlanhla ngincethezi gwaleka kufakela nje uma uyangizwa noma ungizwa uma ungangizwa ngithi ngicela ukuthi ungichallenge makhona umfundisi wenu enimaziyo ukuthi hayi lo unzima mutshela ngichallenge noma ingayiphi indlela
kodwa ukhumbule ngitheni ngithe akekho umuntu oyengena olemhlabeni ongabi namaphutha ngisho uJesu Kristu kunamaphutha lemhlabeni awenza uJesu Kristu unamaphutha awenza uJesu Kristu wayiyena akabanga msulo emhlabeni uShembe not laba bakhona manje umqali wayo indlela kaShembe waba nawo amaphutha naye mina King Bhaka nginawo nama amaphutha inkosi ukunyathela kulomhlaba kusho ukuthi khona amaphutho waziyo nongawazi ingakho mawuthandaza ucela funa ucele uthi uNkulunkulu ngicela ungithethelele kwemacaleni engikwaziyo nasemacaleni engingawazi ngoba mfethu akhona amacala owenzile kodwa ungawazi awathethelelwe nawo mfethu akhona amacala owaziyo owenzile owaziyo nawo awathethelelwe uqala lapho umthandazo wakho ukuze ungajudgwa ngepast yakho icela ukuthi ayithethelelwe now is the time for you to move forward you know what I mean bese bakhona izinja ke ifuna ukuthi zibemsulwa lemhlaba ayikhuluma bevula umlomo nje ngathi umsulwa hey awukwazi kuba msulwa la baba awukwazi kuba msulwa awukwazi kwakona nje ukuzenza into emsulwa phambi kwabazalwane oh glory kuyabe ekabelweni lakho sewunqunu nje uhamba amapuna nasi isithelo uyasibuka uyashova engase qhamuka umzalwane usashova angithi uzobaleka noma yini into othi mawuyenza bese ungafuni ukubonwa ingoba yonke imfihlo nasi isithelo manje sewumapuna manje isithelo nalo itafula lidekiwe nasi isithelo usethula umama ubheke phezulu usuyaqala manje isithelo uqona kusona mangaqhamuka umzalwane okade ushumayele mina uphezulu kwesithelo uzothi ngena noma uzothi ayema usabani ukholo usaba ukuthi udla isithelo uNkulunkulu anibusise igama ngoBhaka isibongo wanzamba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizezile bathi uBhaka utakwe yini ngingqwele ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngothoni lodwa likametshisi thuza ngihambe nalifethi mina ngiqama uqakile sazoshuba sangeza noma yini nguma favuke lethe ngabani ngunogwathi obhathwa ikhululu umfuka amakhanakhana ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningashi ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni leziya ziphupha amehla namalanga amthombo ogelezayo ubusuku nemini ongabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona zitha zami ziyaxolisa mase yibona amandla asemazulwini ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngabe kuyadlalwa ngeke ngizwe ngempatha mina cha ngakufakela nangisikisi ngeke mina ngeke usabani uzufihla impela hayibo uma ukuthi kusemthethweni ukusidla lesithelo ngalendlela osidla ngayo yini ungavele phuma uqelele ukuthi bazalwane nasi isithelo ngiyasidla shumela zakhala umuntu ekugcinene ebusuku uyodla isithelo mawuthi awusidli wena loba kwakho uyafuna uyasuka umsini egamelweni isho ukuthini liyonto awukwazi ukuba msulwa awukwazi ungabi namfihlo awukwazi kulomhlaba esiphila kuona ikhona izimfihlo ezizakhekela zona ungaqondile so awukwazi ukutshela abantu ukuthi umsulwa ingakho bethi abanye akufanele uthandane akufanele ulale uzushade basuke bethi bafuna ukulungisa lesithelo noma sewushadile nasi baba ivele sikubuke sikuthi bangaka abafundisi sibakhubile isithelo bedla izithelo ezironke zingaka izinyanga ezikhutshwe isithelo bangaka ama politicians akhutshwe isithelo siyakhubana kuphela nyawusa isithelo lento le yanyiwa beke wayibuka nje umqondo uyahamba awuphindi ube normal wabuka isithelo umqondo uthi zwi amandla omuntu wesifazane engakubukisile nje ehlale ebudedengu wabona ukuthi ayingeke umqondo uyahamba sekufuna ube discipline ziyakhala manje ngeke phela madoda inamba yami 0798130260 khona abalokho beyicelile so mina ngifuna niphephe ngoba sengibonile isocial media iveza amahlathi amaningi ayitshela ukuthi ayazi kanti ayasidakela abanye bakuzele ngomqondo weBhayibheli uyokhuluma iBhayibheli uyazi wenzeni usekhetha incwadi ayifunayo iBhayibheli libhalwe ababhali abaningi kabi abahlukahlukene iBhayibheli lihlukahlukene nje iBhayibheli linemibono
eyahlukahlukene yabantu abaningi kaba abahlukahlukene. You can't rely on Bible 100%, but it rely ukuthi kwiscripture osifundile sithini sangaqhamuka futhi esinye esingayibeki ngaleyo ndlela. Okunye uthi ukuzwa kodwa ushaye ngazi ukuthi awukuzwa. Khona nje into esimple eBhayibhelini ethi bathi be-challenge uMose nomfowabo uAaron, zafika izangoma zaphonsa izinduku, induku zezangoma zaphenduka inyoka. Uyangizwa ngithini? Yangizwa ngithini? uMose noAaron abantwana baNkulunkulu, induku zezangoma nezanusi zaphenduka inyoka. uAaron benoMose baphonse yabo induku neyabo yaphenduka inyoka. Umehluko induku kaMose noAaron iba ile nyoka esidla lezi inyoka zabantu. Angithi uyabona zonke inyoka lezi. Uyabona zonke inyoka, umehluko khona inyoka encanyana khona inyoka enkulu. Akusho mina, kusho seMbhayibheli kwesinye sescripture lapha. Thank you so much. Ngizonibona ngizoba mningi ngempela la ngoba kuyanyiwa manje. Hayi kuyanyiwa manje. Ngicela nje bavive impela abangithandayo bazi King Bhaka uzongena noma yinini. Kodwa losithathu ngeke ngiphuthe umgqibelo. Kodwa noma yinini ngilindeleni. Ngizongena kuyanyiwa manje konakele. Ifuna silungise iCountry. Sengibabonile baningi aba prophet bamanga. Maningi ama analysis la ko TikTok ko Facebook amanga izinja. Ezinye zisindisiwe zigxeka isintu, ezinye ziyisintu zigxeka uJesu. Angifuni umgxeka uJesu, angifuni usigxeka isintu. Focus entweni yakho. Mawunyanya futhi fuck off.